bafethu sengakhuluma le ndaba le Orlando Pirates right now ngiyabona nonke siyashoda phambili. We don't have strikers. Should be told Orlando Pirates ayinawo ama strikers. Jonga amathima njengo Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns strikers abasasana ngosithenga uIkram Reyners. Indlela adlala ngakhona that's a complete striker. Uyabona indlela adlala ngakhona. Mase ubheka kuthina Orlando Pirates noMakgopa mase siba noMabasa. Mase siba noZakhelebele Pasa right now on an injury. And the future yakhe Orlando Pirates is pretty unclear, yabo. So we need ama strikers and it's now Radio Pan. Radio Pan, we cannot rely on Radio Pan because now umdlali obulawa ama injury. Last season simlona Captain Spurs. Captain Spurs wadlala ama games amancane wayeshawa injury kakhulu, yabo. Orlando Pirates sishoda ngestriker and there have been rumors too Orlando Pirates have been keeping tabs kumuzo Muhle Khanyi odlalela Hungry Lions, yabo. Hungry Lions uyadlala kakhulu amchide lona usasana kushaya hat-trick nje and last game I think uskorile futhi nakhona uyadlala impela umchide. Ngizwela ukuthi Orlando Pirates ngenzeka imlando ngoJanuary, yabo. Ngesazi ke lo maruma mhlambe ayiqiniso noma amanga yena but siyasidinga striker. Siyadinga ngempela striker njoba izovulwa nje transfer window. We need a striker, yabo. Mhlawumbe ungangitshela wena ngokwakho ukuthi iziphi striker ozaziyo la kuBetway Premiership engafe ifit lapho Orlando Pirates because right now indlela esiyona right now we cannot rely on uMakgopa bafethu. We cannot rely on uMakgopa. Yes, uMakgopa we hard work uMakgopa, but we need a striker, someone who can score goals, someone who can shoot. uMabasa akwazi ukudlala mengekho number 10 right ozomprovide daily service. You know uMabasa ule striker lesesicutha phambili esidinga iservice from ama creative attacking midfielders. uTito mengadlala ucoach meqhubeka enza lento le ngeke sikwazi ukuqalisa uMabasa. So we need a creative midfielder ezosupply uMabasa, yabo. Mezoqala uMabasa and uzoqalisa uMakgopa kumele ulindele nje ukuthi mhlawumbe leyo game uzoyiwina kanzima, yabo. So we need a striker esi-resilient bafethu esenza noma yini ukuthi kube khona igoli, yabo, esikhahlelayo esingaphasi eboxini because le inaleyo nkinga Orlando Pirates right now inenkinga ukuphasa eboxini, yabo. Into engayi-understand ukuthi isuka kuphi lento le bafethu, yabo. Ngeke ngazi ke mhlawumbe into mhlawumbe abayiplanayo ejimini ukuthi mhlawumbe kumele kushawo 1-2 nginga-understand 1-2 egroundini phakathi in the middle of the park, in the middle of the center, but basuzoyenza leyo nto eboxini ayiyenzi sense, yabo. Ayiyenzi ngempela sense because muse eboxini khahlela at least ishawo ugoalkeeper ibuye ugoalkeeper maswa, yabo. Angi-understand ngempela bafethu. Ngangitshela ama comments ukuthi nibona ku right in Orlando Pirates ithenge striker ngoJanuary because we cannot wait until iphele le season le masithenge striker. We need a striker right now. Njoba izophela nje lenyanga iyaqala le transfer window entsha. Kumele sithole striker esisha and umuzo Muhle Khanyi usona striker right lezo silalela Hungry Lions. Isona striker and uJose Rivero kumele ayenze le signing le sooner. Kumele ayenze le signing, yabo. Baningi abadlali kumele sibathenge. Ngisazokhuluma abadlali Orlando Pirates ekumele ibathenge, but right now i-crisis esinayo i-striker. Asinazo bafethu i-striker, asinazo izi-striker. Iqiniso nje le limsuku, yabo.